Lesgeza indaba ze-1KZN TV fundalo samukelisoka Nqulunga ngikubingelele mbukeli yamukela ke ihamba phambili usukwini namhlanje. Indlunkulu kaZulu izakha kabusha owezasekhaya uhlinzeke ngosize eHawiki kanti kwethulwe owezokuphepha kwelikaMthaniya. Indlunkulu kaZulu kuyivumile ukuthi ziningi izinto ezenzekile ezingenabo ubunono ethi ziyihlazo yabisicela uxolo kanye nokunikezwa elinye ithuba kuZulu. Indlunkulu ibibambeke umhlangano ukubuyisana olundi. Umntwana uqedi Zulu uthi indlunkulu icela ukunikezwa ithuba lokuba ilungisa amaphutha ayo ukuze ke ibuyelwe ukuhlonipheka. Lona bekumhlangano wendlunkulu obusondini wokubuyisana nokudala ubumbano kulandela ke izinxushunxushu zakamuva ezifaka phakathi lapho isilo singabonanga ngasolinye nodade wabo ubuhanjelo kwisilo imizulu kaZwelithini ogogo besilo nondlunkulu besilo esabuza umdlokombani. Indlunkulu kaZulu ithi ke lo mhlangano utheleke izitheleko ezinhle njengoba ke yenza ke imizamo yokulungisa izinto ukuze ke zibuyele esimeni esijwayelekile indlunkulu ihlonipheke. Izinto zasesigodlweni izeyigodlwe kodwa into eyenza ukuthi sivume ukuthi simela phambi kwendaba ingoba sifuna ukukhuluma noZulu omnyama ondlela ezimhlophe. Siyindlunkulu sifisa ukuthi qala sithi sicela uZulu ukuthi sivume kuyena ukuthi isihlalo esikaZulu kepha lokhu kwabuza umdlokombana isilo sethu kunento eziningi ezenzekile ezingenabo ubunono. Ngakho siyacela ukuthi uZulu asixolele. Awukho umuzi ongenawo amaphutha abo. Indlunkulu icele ukuxolo kuZulu wonkana nokunikezwa ke elinye ithuba ukulungisa amaphutha abekhona. Sicela ukunikezwa ke ithuba njengoba sesivumelene nesilo sabusisa ukuthi bese siqalile ukuthi sibuyisane siyindlunkulu sixoxe izinto zethu zasendlunkulu. Sasithola ke leso sibusiso. Ngakho ke umhlangano wethu ebesinawo lapha ngaphakathi uhambe kahle kakhulu ngoba kube awuhambanga kahle kakhulu. Ngaba sihleli sonke nje basila ebesila ngoba nomunye ophuma shikile nomunye aphuma shikile uhambe kahle. Siyacela ukusho ukuthi njengomndeni sicela ukunikezwa isikhathi njengendlunkulu yokuba silungise ukuze nani niuZulu nihlonipheke nathi siyindlunkulu nisihloniphe namakhosi agade izintaba zenkosi asihloniphe ayigade kahle. Ezindabeni ze-1KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu olonde. Ungqongqoshe omnyango wezasekhaya uLeon Schreiber uwedluliseke omazisi namaphepha mvume kubanikazi abebefake izicelo ehhovisi eliseHawiki. Ukwenze lokhu kulandela umkhankaso ayewenzile kulomphakathi lapha elethe khona ke ihhovisi elizosebenzela kule ndawo. Ngaphambilini izakhamuzi besibhekana nezingqinamba uma sifuna izinsiza zaleli hhovisi. Ungqongqoshe omnyango wezasekhaya uthi kwaba nesikhalo eHawiki ngokungabikho kwaleli hhovisi
ngakho kwamele baphuthume balethe lingumahamba nendlwana. There was a petition that was directed at us over the small office that is here. The office is not modernized. It's got a number of challenges. And so we came in en masse. Over the last few weeks, we've served more than 4,500 people in this community by bringing our mobile units into the community en masse. It really demonstrates what we can do when we work together. I want to thank the municipality for the way in which this issue was approached, how they brought it to our attention, and of course also our local Home Affairs staff for the amazing work that they have done. Izakhamizi ezafaka isicelo zithike bajabulisa ukubona isicelo sabo siphumelela. We embarked on gathering names for a petition to the Home Affairs so that we could get a proper facility in our municipality. And we are absolutely delighted that the Department of Home Affairs under Minister Schreiber has responded. The provision of mobile units across our municipality over the last month or two has been absolutely stunning, and we look forward to that petition, meaning that we will even get more going forward, perhaps a upgraded facility here, or maybe the facilities at the local banks. Abahlomlengo mazisi okubalwa nesagugu esineminyaka eyikhulu ubudala esithole imaziso yikhadi kanjalo nabafundi bathi bajabule. Ngiyayibonga i-ID yami inhle futhi inesithombe esihle. Isithombe sami sicacile. Ngiyabonga. Lokho kuzongenza ukuthi ngikwazi ukusave imali phakathi okunye futhi mase ngiqede isikole ngizokwazi ukuthi ngihambe ngitravelishe yabo nami ukuthola kwami ne-ID na kuzongisiza ey'ntweni ey'ningi kakhulu khona mase ngika-matric ngikwazi ukuthi ngithole izinto ey'ningi. uSchreiber uthi lelo hhovisi selizohlala emngeni. One of these mobile units will remain behind in this community now to augment the office here, so you can get your smart ID and your passport for the first time. You can get it now right here by using this mobile unit that will be now stationed here. But that's certainly not where we're stopping. We've got a lot of work to do in Home Affairs to overcome some of the challenges. This is a very good example of the challenge we have where we don't have enough access to our smart ID and our passport. So within the coming months, we hope to launch a big expansion of our partnership with banks so that even in this community, I was counting the banks as I was driving through town, so that you're able to go into your local bank branch to apply for a smart ID or a passport. Ezindabeni ze-1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngisehawiki. Umholi weqembu iDemocratic Alliance KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi-ke ikusasa likahulumeni walesi sifundazwe lileleke okwenzeka kuzwe lonke uma kuza kuhulumeni wobambiswano. uRogers usho kanje esithangamini nabezindaba eThekwini nalapho edalule ukuthi kwamanje kazikho izingxoxo zokuba ke leli qembu lishenxe kuhulumeni wobumbano nxazonke. Iqembu iDemocratic Alliance KwaZulu-Natal selinxuse amaqembu ayingxenye kahulumeni wobambiswano kuleli uba ke abeke eceleni ukwahlukana kwawo baxoxa ngomthelela ongaba khona ngokubhidlika kwawo. At this stage there is no talk of the DA pulling out of the GPU, but it really all depends on what happens at a national level, which is why one of the reasons I'm calling this media conference to impress upon our colleagues, all of our colleagues at a national level, from every political party, is that they now need to start engaging in earnest. Put their egos aside and start debating and talking about what influence any decision or outcome it could ultimately have. That is it. The consequences. Every action has a reaction. And that's why we are calling upon our national counterparts from all parties to engage in earnest. uRogers ubekhuluma esithangamini nabezindaba ngezithinta uhulumeni wobambiswano KwaZulu-Natal kulandela ukuvivinywa kwawo kuzwelonke ngodaba oluthinta ukwenyuswa kwentela kwisabelo mali sanonyaka. uRogers uveze ukuthi amacala afakwe leli qembu kuzwelonke enkantolo kawanamthelela kuhulumeni wobambiswano. The two legal cases, the one is against the legislature, Parliament itself, the process that was followed. So that doesn't impact the government of national unity at all. It has no impact. And also a legislative challenge in court. It's not part of
government of national unity. So those are two separate issues. Ukusebenza kwesishayamthetho sesifundazwe kuchazwe njengesinezithelo ezinhle kusukela kungene uhulumeni ubambiswano. uRogers ukhwele wadilika kumengameli we-IFP ngokugxeka ukusebenza kwabo. There's an enormous amount of talk and hot air from people who actually are not part of the government of provincial unity. Both Tlhabisa and Tlengwa, they don't serve in the government of provincial unity. I don't hear Tommy and Tuli or Butlezi or anyone else that we serve with, with this hot air. I disagree with that type of politics. To come out and start attacking one another, it's really just about egos. I couldn't care about anybody's ego. What I care about is the province of KwaZulu-Natal. I care about the people, and I care about changing the trajectory of KwaZulu-Natal. So whatever is sprouted, what hot air comes from the top is just background noise. Kuvele ukuthi iqembu iIFP kanye neANC kanye neDA bazoba ke nomhlangano ngepelasonto endabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe zokuthutha kwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi ke seziqalile izinhlelo zokuqinisa ezokuphepha emgaqweni yesifundazwe kubhekeke kumaholide ephasika. Lokhu ke kulandela njengoba ngalesi sikhathi kuvame ukwehla izingozi eziningi emgaqweni ongothelwa wayeka kulesi sifundazwe. uDuma uthi ufuna ke leli phasika kube ngeliphephile emgaqweni. Ukwethula umkankaso oqinisa ezokuphepha emgwaqeni lesi sifundazwe umnyango wezokuthutha imizamo yokunciphisa izingozi emgwaqeni njengoba sekusondela amaludi ephasika. Lo mnyango uthi ke azizukubekezelelwa izaphula mthetho. Ukuthi sifuna iphasika lethu libe lihle. Iphasika laKwaZulu-Natal sifuna wazi mongena khona lifakwa libe nesaphula mthetho. Siqale ekseni ngo6 o'clock esenza izivimba mgwaqo. Sithola ukuthi kunabantu othola ukuthi bayakwazi ukuyigada imithetho yemgwaqo kodwa sisithola isibhomo esingekho emthethweni. Amaphoyisa ayiprocess kanjalo saphinde sayithola nemoto othola ukuthi imoto entshontshiwe ngoba sisebenzisa lento ekuthiwa isangoma. So cabanga lo hlelo siyaliqhubeka kodwa ke sekubona baningi abantu asebazi ukuthi emgwaqweni umgwaqo uyahlonishwa isimo sethu uyawudrive imoto yakho wedwa lokho kwenza ukuthi sibe kahle. Sinayo yonke ke joint operation no RTMC no RTI no SAPS no ambulance service no immigration nama traffic department ke izinhlaka zonke ezibhekelele umthetho zizobe ithe chithisaka emgwaqeni ongothelwa yeka kulesi sifundazwe lapho kuzoba khona nevimba mgwaqo kuphinde kuhlolwe nobugebengu. Ungqongqoshe ophathiswe umnyango wezokuthutha esifundazweni iKwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi ke bazohlola zonke izithuthi zamabandla ukuqinisekisa ezokuphepha. Sinenhlanhla ukuthi sathula ubaba uGawozi uApostle Mpungose njengoShapleni uyasihlalela wonke amahlelo wonke ama-denomination mainland churches independence charismatic uhlanganile nawo ukuthi ephasikeni bayazi nje ukuthi ke eziphi inkonzo ezizobe ziseThekwini eziphi inkonzo ezizobe ziseLembeni eziphi inkonzo ezizobe ziseMgungundlovu. Ngalo ndlela ke siwabheka wonke amabhasi azobe ezobathatha siwabheka wonke amatekisi ukuthi anawo lama-permit ukuhambela iy'ndawo ukuze bakhonze kahle abantu ngesikhathi sokuthi iphasika kufanele ube isikhathi ezoletha isimo esikahle kusuke nabantu abasuke bezotshana ezimali nabantu abasuke bebuyile isimo sethu kuba kahle so sisebenza kahle kakhulu nawo wonke ama-interfaith structures. Umgwaqo wethu eMandeni uvame ukwehla inhlekelele zezingozi njengoba ke ingozi yakamuva ileyo ke yebhasi elabelitholeka ibandla lamapostoli eyenzeka kuwona ke lo mgwaqo. Umeya kamasipala eMandeni uThabani Mdlalose uthi bamngomumo ukuqinisa ezokuphepha kulo mgwaqo. Nathi siwumasipala sobe senza ama-roadblocks wethu endaweni ezahlukahlukene kuze kufike iphasika. So kanjalo nomnyango wethu wezenhlekelelo kwa-disaster ufire omasipala bobabili uDukuza neMandeni uzobe u-alert ukuthi uma khona isimo esenzakalayo sikwazi ukuresponda. So ngokulungiselela uhlelo lwamaholide kaGudi nephasika nabanye abazobe bencekebeleka umasipala seMandeni usesimweni sokuthi ukwazi ukubhekana nalezo zinhlekelelo. Kodwa sicela ukuthi abantu bakwazi ukuhlonipha imithetho emgwaqo bangaspidi bangaphuzi bahambe nje kahle besopa besemgwaqeni. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eMandeni. Asithishelele etolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukelo ubukeleke indaba ze1 KZN TV nazi ke kuyihlokano kuyizona ehamba phambili namhlanje.
Indlunkulu kaZulu Izakha Kabusha owezasekhaya uhlinzeke ngosizo eHawiki kanti kwethulwe owezokuphepha kwelikaMthaniya. Intsha kanye nabesifazane beqembu le-IFP KwaZulu-Natal baphonseleke inselelo uhulumeni ikakhulukazi kumnyango wezemfundo kulesi sifundazwe ukuba kuqine ezokuphepha ezikoleni njengoba zanda isigameko zokuhlukunyezwa kwezingane emagcekeni esikole. Lokhu kuvele ngesikhathi laba benombhikisho kokuhlukunyezwa kwezingane eThekwini. Basabisa ngokugcina bezibambela umthetho ngezandla abentsha ye-IFP KwaZulu-Natal ukulwa nesihlava sokuhlukunyezwa kwezingane kanye nabesifazane. Silapha ke ukuzokwenza izinto ezimbili. Okokuqala sizothi akuphela ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Okwesibili sizohlaba ikhwelo ngalesi senzo esenzeka eEastern Cape ngalomntwana uCwecwe. Kodwa ke ukukhuluma iqiniso ukuthi lapha KwaZulu-Natal lapha eThekwini sinezikole kunothisha omkhulu abangamadoda abalapha eThekwini abalapha KwaZulu-Natal. Asikhulumi nje kuphela ngoba siyazi lokhu kuhlukumezeka abafana abakwenzayo akukho kuphela eEastern Cape noma kwamanye amaprovinsi kodwa kukuzwe lo. Ukuvela kwezindaba zokuhlukunyezwa kwentombazanyana eneminyaka eyisikhombisa kwesinye sezikole eEastern Cape kusukumise phansi imiphakathi. Bathi ke iningi lezisulu zigilwa abantu abazaziyo. Ingane zethu sazi ukuthi thina mayiphuma zesikoleni zisafe. Sisuke singazi ukuthi zizobuya zidlwengulwe othisha noma zidlwengulwe oprincipal. Sazi ukuthi bayabazali abagadele lezo ingane esikoleni. So ukuthi okunjani ke lokho ukuthi sekukhona umuzwa ongavuka emntwini uvuso umuntu omncane ono 7 years kwenzeka kanjani. Kuyayithwe abantu besifazane bahlukunyezwa ngoba nakho baveza imizimba yabo. Uhlukunyezwa kanjani kumuntu umekade egqoke iuniform ekule age esuke incane. Ukungagculiseki ingezomthetho ozela kuleli akusalanga ngaphandle njengoba kukhalwa ke ngokungaqini kahle kwawo nokungabi nabo ubulungiswa kuyisulu. Siyabuka ukuthi ngendlela futhi ijustice system esebenza ngayo asenzele ufefe because ngaso sonke isikhathi aya report ama cases sibona abantu beboshwa baphume ngamabhaili kuthiwe nabo banamalungelo. Belikuphi ilungelo lalomuntu odlwenguliwe nalomuntu obulewe ngoba phela yonke into yenzeke ngaphandle kwemvumo yakhe. But siyabuka ukuthi isigwebo sentambo kumele sibuyile and njengamanje sibiza kusukela phezulu kupresident sithakehle ngoba kuyonakala and asiyibuki lento nje siyibukele kude. Sasa siyazi ukuthi ingangqongqoza kumina eminyango wami noma ingangqongqoza eminyango womunye omakhelwane wami. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Ukhomishana wamaphoyisa ngaphansi kwesifunde King Cetshwayo uMajor General Sipho Ngubane uthe amaphoyisa azobetshalwe kuzo zonke izindawo zesifunde King Cetshwayo ukuqinisekisa ukuthi ngesikhathi samaholiday ephasika abanokuthula futhi aphephile. uNgubane usho lokhu ke ekhuluma neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka inkonzo yamaphoyisa yokukhulekela amaholiday ephasika. Njengoba amaholiday ephasika sesemume uphiko lwamaphoyisa eSAPS esifundeni King Cetshwayo abe nonkonzo ukukhulekela iphasika ebisehholo zeTBF namuhla. Lenkonzo ke ibanja njalo ngalesi sikhathi sonyaka ukukhulekela iphasika eliphephile nelinokuthula. Njalo ke ngalesikhathi sonyaka ngaphambi kwenkathi yephasika sesihlangana njengamaphoyisa alapha eKing Cetshwayo sibonge nje uhambe silihambile sifuthi sikhuleke nokuthi ke nje ukuze inkathi yephasika kube khona ukuthula. Siyazi kakhulu ngephasika kuba khona ingozi ekhona kuba khona igameko eziningi eziba khona kunabafowethu ababuya koMagoli nakwezinye indawo ukuze kuthiwa ngephasika sekuhlaba umndeni othile sewuhlaselwa kumbe abantu abathile sebedubulene ngenxa yamaqhubu. So ukhuleka namhlanje ukuthi konke lemoya emibi engathi ngedle. uNgubane uthi amaphoyisa azobethe chithisaka ukubhekelela ezokuphepha ihlava sodlame lobulili iGBV ngezinye kezobugebengu ezibonakala zindlondlobala. Lokhu kwekuhlanganisa nokuhlukunyezwa kwabesifazane. uNgubane uthi ke bazoqinisa kakhulu ukuphepha noma ukucophelela ukuthi ke lobugebengu abundlondlobali. Njengoba kuyiphasika nje sobe sine nama-operations abaningi akhona abhekeza ukuphepha emgwaqeni abhekeza ukuphepha ekuhlaleni akhona aqalelwe rate nizobona nje ivimbamgwaqo seyiqalile lapho khona sobe siphume ngobuningi bethu amaphoyisa wonke akhona asemahhovisi
emaphoyiseni amaphoyisa asemalivini makuyile ngathi ke sithi bonke babe khona ukuze kubhekane nobugebengu. Ubugebengu obudla kakhulu ekuhlaleni ilo bathi iGBV, ukulinyazwa kwabantu nokubhazana kwabantu namacala emeda kakhulu indawo efana nakoMpangeni, indawo efana nakoNkandla, indawo efana nakoshowe nakoSikhaleni sebe nenkinga enkulu. Mawubheka ibalo ikhomba ukuthi idakamizwa efana notshwala nama-drugs zinegalelo elikhulu ekutheni abantu bayithole besenkingeni yokulwa. Kanti-ke akhona amacala akhona lawo esithi enzeka behind closed doors, mhlawumbe ukuhlukumezwa kwabomama naye ayadlanga kakhulu ngalesikhathi ngenxa yokuthi basuke abantu bengene ey'nkambeni bagcina bexabana mabefike emakhaya kufike kuliwe. So la macala wonke-ke amacala esiwabhekile, kodwa-ke ngey'nhlelo esinazo nemikhankaso ekhona sithemba ukuthi-ke kuzothi dambi uma ngabe siqhubeka sikhankasa nokuthi silwe nobugebengu. Umasipala waSondini eNyakatho nelikaMthani uhlonipheke ngokuqamba isakhiwo ngegama likaNdlunkulu uMichelle Kamohale Buthelezi wakwaPhindangene onguNdlunkulu wenkosi uZusifa Buthelezi. Lo masipala unikezeleke lesakhiwo esilihholo emphakathini waseNtsuka Ngihlale kwaCeza Ondini eNyakatho nelikaMthaniya. Sekuphelile ukubambela imihlangano ngaphansi kwezihlahla kanye nasematsheni kubantu bakwa3 eNtsuka Ngihlale kwaCeza njenganolokhu kuvulwe ngokusemthethweni ihholo lomphakathi eliqanjwe ngegama likaNdlunkulu uMichelle Kamohale Buthelezi ocanguzele inkosi esesihlalweni esizweni sakaButhelezi kwaPhindangene inkosi uZusifa Buthelezi. Ekhuluma emcimbini okuvulwa kwaleli ihholo umeya uMnumzana Wilson Ntshangase uthi-ke leli ihholo luzolekelela umphakathi ukubamba imihlangano, imishado, imingcwabo kanye nokunye. Umgazi uphinde wanxusa umphakathi ukuba uyinakekele le ngqalasizinda. Ngesikhathi kuzohlala isoyi la ngabezinto nabanumzana bonke baButhelezi ngangekho, kodwa ngangithumelile ngangicele uDeputy Mayor nabo bonke abafowethu engisebenza nabo bazokwenza umsebenzi. Kodwa kwangiphatha kabi nase ngibikela ukuthi khona abafana ababeqhamuka kulo muzi ngapha ngemva kwami ababesijikijela ngamanje ngabezinto bethi insimu yakubo le. Lokho fanele sikhulume lokho ngoba labantu bakithi uma abantu emphakathini benza kanjalo basuke bethi uhulumeni akathatha amasakana akhe ahambe, ngoba ngizochaza ukuthi leso sakhiwo leso noma lo material leyo bazoyiletha iyogcina ngenzile umsebenzi. Ningakwenzi lokho nangelinye ilanga, ngoba intuthuko ingabiziyona inkosi yakithi inqubekela phambili sisayidinga thina. Umkazi uthi umsebenzi wokuqanjwa kwezakhiwo ngamagama abaholi uzoqhubeka kuzo zonke izindawo ezakhelelo masipala. Uma usuka nje la ungena emgwaqeni uze uyofika eMayowani ungabala izakhiwo impela ezicishe zifinyelela 10 ezakhileyo lapha esizweni samahlelo. Okuhle kakhulu-ke ukuthi lezi zakhiwo lezi uma sizakha zeqanjwe abaphathi bezwe, abaphathi bobukhosi baleyo ndawo. Lokho asikwenzi sigcine lapha kwaButhelezi kuphela, kodwa kubona wonke amakhosi akhele uLundi lokhu kuyenzeka. Eqhuba umkazi uphinde wathula ezinye izinhlelo zenqubekela phambili umasipala waSondini ophezulu kwazo. Kuney'nhlelo-ke eziqondene ngqo nabantu abasha ezodla intece engu-2.4 million okufaka phakathi lezi nhlelo ama-bursaries lawo sesiwakhiphe ngoJanuwari. Okhona khona phakathi labo 10,000 rand sibakhiphela ama-high schools selekelela iy'ngane lezi esuke zenza o-grade 12. Nakulo nyaka-ke kuzokwenzeka lokho, sokwenzeka ngo-Agasti mhla ka-28. Kuzoba khona uhlelo-ke lwama-driver's license esizolwenza ebesingakaze sibe nalo kulo nyaka-ke sizoqala ukuba selekelele intsha yethu edinga ukuba ithathelwe iy'ncwadi zokushayela. Kuzoba khona iy'nhlelo esiy'hlinzekeleyo la ey'thinta ezemidlalo, i-Mayoral Cup ne-District Mayoral Cup
nemidlalo yawasaga kuyoba khona futhi nemarathon ukugijima nomkhosi womhlanga sohlinzekele nengoma leka December ngechathamiya nosweka. Ngingusiyabonga wakaduma kwezindaba ze1KZN TV eRichards Bay. Siphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukeli usabukele zona indaba ze1KZN TV sikhumbuzo bokuyizona behamba phambili namhlanje. Indlunkulu kaZulu izakha kabusha owezasekhaya uhlinzeke ngosize hawiki kanti kwethulwe owezokuphepha kwelikaMthaniya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli ke liwu-19.33 emaqhathiswa nedola semelika, liwu-25.22 emaqhathiswa nopondo waseBrithani, libu-21.91 emaqhathiswa ne-euro, igolide lona liwu-$3,205.65 i-ounce, olongahluziwe wona u-$63.33 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukukhathwa ne-Al Ahly kweMamelodi Sundowns kuwandulelwa amanqamu eCAF Champions League akumqwashisi uMiguel Cardoso izeke isabuye iziveze kuyena inhlesi yeqhubu lokuthi ke leli qembu lase-Egypt yilona elamphuthi iqatha lesicoco emqhudelaneni ofanayo ngesizini odlule. uCardoso ukhombiseke lokhu esithangameni nabezindaba kulandeleka ukudlulela kweMamelodi Sundowns kuwandulelwa amanqamu ngokubambana ke ngeqanda ngapha nangapha komlenze wesibili we-quarter final ye-Esperance Sportive de Tennis eTunisia ngolwesibili. Kulo umlenze wokuqala wawusepitoli, Sundowns yanqoba ngegoli elilodwa iqandeni ngegoli kaPeter Shalulile. Umphumela wemlenze wesibili kufanele kuba wehle kahle kuCardoso kwazise ke ubekhipha ku-Champions League iqembu akhipha ngalo Sundowns emqhudelaneni efanayo ngesizini edlule. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje. Mina nawe sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe eThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.